Osanibona. Yebo. Yebo. Ngizokhipha umnikelo Okay. o50 abawu4 inyanga ezo4. Alright. Uba kuthiwa bonke abantu benza njengawama Mkhize ngabave kulula. Ngaloke nje. Khona imali. Kodwa phela mbembe isavumelana ngayo. And futhi iyasiza. Akuke Iyasiza shame iyasiza ngifuna ungasho. Njani? Yini? Kwenze njani matha? Yini kanti? Okay Matha yehlisa umoya ukhulume kwenze njani? Masibisi. Hawu. Okay. Kwenze njani matha? Khuluma nami sisi kwenzekeni manje? Ngisemanzini sisi. Wenzani emanzini? Ngifele. Ufile ubani? Ngifele umfowethu. Ufile umfowenu? Ushonile. Into yani matha ukhuluma ngawo bakithi? Into ayizolo kodwa ngisole namhlanje. Awu makatha. Nxa sempeme yazi yakuhlungu lento ngixoxela yona. Kwenzekeni? Okay. Kwenzakaleni Matha? Kuthiwa ubeselodujaneni ubese odwendweni. Bamshaya ngesagile ekhanda washona. Ukuthi abazi abantu bakacela bayiziqhwaga kanjani. Mhlawumbe nabe sedakiwe sedelela Bese kuliwe. Maphephisi. Ungangibuzi. Kuba nomasibisi. nxa sesisi. Nxa Hey, yabo nje masibisi into ebhlungu kakhulu ngayo yonke lento. Uyazi na ukuthi umfowethu uje ubese umuntu nje yabona obekuse kuyena obesesele nje lapha uyacela. Manje njengoba beseshonile nje. awu matha yazi Kwamcwabo wakhe yonke into izohlala emahlombe ami. unje ukuvela ungathathi intweni nawe. Akekho umuntu ozokwazi ukungisiza. Nami ngiyehlubekela ngala. Sekufanele ngiyothwala umncwabo uyazazi ingcwabo indleko zomncwabo engayona awu masifisi. makatha awu umncwabo Ngingedwa. uzokwenza kanjani manje? Angazi. Akanothi kuzothiwa ebana saphi. Kodwa phela mbeme egcineni kufanele umuntu encwatshiwe phela umuntu lesikhuluma ngayo. Fanele yaphansi umzimba fanele angcwatshwe. Yo. Kodwa ukuthi abisoyithatha ngoba manje nje ngisho abantu abazobefika bayobona lapha ekhaya. Abantu ukuthi bawufike ngesipisa sokuthi akho ngisho amakhandlela okukhanyisa lapha kwamakheke kwashukela ukuthi kwenzelwe abantu itiya nesipisa sokuthi amakheke noshukela. Kunzima shame. Iyeke nje lonto bozibonela uma befika ukuthi bafike badlala. Kodwa nje mbeme egcineni kufanele incwatshiwe umuntu. Ngezizotha futhi. Isizotha ngiyayithanda leyo sizotha. Ngoba ngibuka ingcono ukuthi nami phela ngizohlanganisa nje mhlambe enye izinto ezongisiza siza-ke le mali yasebandleni-ke le yayiphuma umuntu efele. Athi yona ezongisiza nje masibisi ngizela kona nje ukuthi ngisale sengicela yona. Ngisale sengihamba umngane mase sengihamba ngalongo ngifona. Indaba yemali yasebandleni. Imali yomnikelo. Imali leni ekhishwa uma umuntu eshonelwe. Oy matha. Mnganami le mali wena ngeke uyithole. Ngobani? Ngifuna ukuthi ungizwe kahle ungangizwa kabi. Owayisheshe iphuma mase kusondela umncwabo. Uthema ngayi gross. Sikhuluma kabi futhi sikhuluma ukusesimweni esikanjeni. Yabo nje ngeke ngithi mngani wami ngaba kunemhlangano yasesontweni. Yomama basesontweni ngithi asihambe khona uzofika uzizwe into ezikhulunywa lapha. So ngikhuluma into ezikanjeni. Ngikutshela mangaba khuluma ungayanga sengibuya ngikubikela ukuthi kunemali kanje ekhishwayo abazalwane ngenxa yesimo kanje. Ngisuke ngikhuluma into ezikanjeni. Unganginaki. Nase simo manje sikubhekile. Ngeke uyithole le mali ngoba awukazi uzoyikhipha. Okuqala lokho. Okwesibili awusayona intombazana yakwacela uMessi Sigumede. Iphumela wena nomndeni wakaGumede. Hayi sakungalokho. Makumuntu abethi mangizibonelo nje. Nangu. Kuhle futhi ukhona oba ngikhuluma nawe uyangizwa uzofakaza futhi. Ukwashona lo babezana wakhe lo. Uyise wendoda yakhe. Yaphuma imali yathi ngikhumbula kahle kulokho kangaze ngakhokha nje niyangazi ngiyahlupheka indoda angayisebenzi. Kodwa ngalelo langa ngayikhipha ngikhumbula kahle masibisi.
Wematha. Angithi namabhuku ubheka la. Ngayikhipha imali la. Uyangizwa ukuthi ngitheni? Kuba bezala wakhe. Kangakanani umntakamba? Exactly njengoba usho. Osakuba nawe khala nondoda basibisi nenhliziyo ezimbi. Njengoba echaza wasibisho uchaza khona ukuthi mina njengoba ngiwakamkhizi ngashada kaphuzwa kwakushona umuntu okaphuzwayo futhi ke mina ngiyanikela ke esontweni. Wena nje awukazi wanikhetha anginamali Hayi manje nje sikhuluma nje nangu 200 uzokhokha inyanga eziwu4. Into akaza khokha umadla imali lo. Kanjani? Hayi umuntu odla imali. Hayi hamba ngobhuti wakho ungabso kwenje. Cha umuntu odla imali la wena. Masibisi ngingathi awumazi ngathi uyazidla imali lo. Akabe ngingathi ubhuti wakhe ngebhokisi lamentshisa ngingena indaba yakhe mina. Hayibo sekunjalo manje. Kunjalo. Umuntu okhwabelisa imali la wena ngoba bezala wakho hamba odla ayabona imali oyidlayo hamba ungcabanga wayivele ngaquantify noquantify uthi okay ngoba uyiqile wena shophe nabangani bakho lo mase niyeka boleke ngoba unike ukhuluma kanjani nomatha amakhuluma kanjani efelwe Mamkhisi delela kabi hayibo umthetho kwavela kwawena nje umekhuluma nomatha ukhuluma kanjani naye cha uma ngathi ukuthi uyeyisa futhi uzalaleleke sisi yabona la lapho ngifelwe nje ukwandlovu la ukwami ngemzini ngamasibisi la ngeke ukukhulume nomngani wami kanjalo okay ke ngiyaxolisa kodwa umatha nayo uyazi ngithi kuwena fana lo mpembe umngani wami lo ngeke ukukhulume nomatha la emzini wami ngalendlela okhuluma ngayo uyangizwa ukuthi ngithini wafika la uzogana wena ngivele ngizwana noma ngathi ngivele ngakhelene naye awuyazi indlela esengiphile nomatha okay ngiyaxolisa ngicela ungambele ngizobe ngikubona sibongile ngomnikelo ungaphindi ubuye hayi ayivele imbuyi ungabuye la emzini wethu ampela uzolimala kabi ukukhuluma kanjena umngani wami Yaxolisa mngani wami. Yaxolisa. Yabo nje bekhuluma kanje. Sevele kwangathi ngikwaza ngomkhondo. Awukho namesenza ngimcabe ngebhokisi likaTamatisi. Wa mngasaya lapho ungasayi ngakho nje ngavela hamba. Inhliziyo embe ngaka. Kazi wakholwa kanjani umkakhuzwayo? Uyazi uyangidida nami nomntwana. Hayi kulungile sisi. Kulungile uzoyikhipha imali qolo lo. Makathi asengisho ukuthi ke kulesi simo ke njengamanje sibhekene naso kuzomela ukuthi ngifonele oThantini. Ukubathini? Hayi malume wabo phela kuzofanele ukuthi benze okuthile. Ngizobafonela mina ungabafoneli wena. Ngizofonela noMusa ngibona ayikho into engangifakela yona ke. Nombongeni silekelele siwontini singayenza. Ngicela manje ingane singayithusi yabona singayithusi ungabatsheni noNumu singayithusi ingane kube into yami nawe nje masibisi yabona. Makasa egcineni phela umuntu kufanele ngwajiwe sisi sokwenza njani masithulile. Sothula into ethini. Kodwa ngoba ikhona imali ebandla athi masibisi imali zebandla sikhona. Ngikutshelile manje ngeke bazi bakwazi ukuvuma ngebavume sisi ukuthi sekunikile imali. Phela angivele ngiyikhiphe kumina ngikhuluma nesigungu sebandla bese ngiyasho ukuthi njengoba sekwenzeka into kanjeni sivumelana usikhwama ayikhiphe imali anginike. Wenatha. Yazi nginento ebuya engqondweni yami. Ukuthi imali. Uthoba noshonile. Umfowethu nje umkomelo. Ematha. Umkomelo kashonanga ngo2015. Hayibo. Ngiyakhumbula inontonjo. Ukhumbulana? Umkomelo ukuthi udidwa ukuthi babili kahlahla umkomele. Khona ubaba njalo yazi baba wangeke esangana wafika waqamba lokuqala wathi umkomelo waseba khona umunye base bayahloniswa ukuthi umkomelo 1 umkomelo 2 hayibo uthuke lo hambile manje lo wahamba qala waqala wahamba u1 sekahamba u2 kwathiwa -1 sekuthiwe -2 indaba ngenza slim kanjani ucela ukuthi umndeni wakini angikwazi mina ngoba kini kanginomfana oyedwa nje kwakunomkomelo kwakuyena yedwa kini indaba ngenza slim uthi lo munye wayelo ntunju wayengavamisa ukuhlala la wayengavamisa ukuhlala kamamncane ubani umamncane wakho kwakuba umamncane wakho ulontunju yabona wena Abikeli iyeke lento yenzayo kanjani iyeke manje ngiphisa ukuthi ngifelwe awufelwa ngana uyazi nje ukuthi umkomelo kade ashona ngenze njani masisi ngaphilwa ngibona ngifelwe uze mthonele imali fake ngenze njani ngibulala ugogo lapha ekhaya fake ngibulala ugogo nisho njalo ayi mnganami ngeke ngize ngithole abafazi bakade basebeyidlala imali nanje lokade isuka la uyambonga kanani ilesa imali ezaphuma mhlansi ngoba kube bezala wakhe hayi makatha nami masisi khona indlela kuzomela kube khona indlela ukuthola ngayo le mali hayibo kuyisona mawufe hayi makatha kanti yini bakithi ngibulala abantu shushu angisho njalo awusubulala umuntu awuthi abantu nje abafi awunikele ngisho ukunikela ke into eyinkinga kodwa kusala yaphuma uyazi ukuthi igama lakho lizivele makwenze njani ebhukwini livela mangabe ifakwe yimini imali senginamahloni ukuthi abantu bazothini cha kodwa kusalayo nami ngiyayidinga phela ukuthi ngidle
Uyidinga kanjani imali ongayinikeli futhi awushonelwanga kuyachaza bakithi. Ngenze Imali yesifo le. Ngibulale bani ke manje? Ngibulala umuntu. Ngifele lokho. Bayiqedile abafazi uLothu njalo lo uMadlomo. Wazothi kwathi ngingqofu ifobhayi. Ukambelana manga. Wathi ngayo le mali vele. Bekwakuyizimali zomshwalense wendoda kini wena ukhuluma into ezingekho. Ngize futhi nimisela ukuthi nidle nodwa. Wena kuyafana nje vele uzushathelwe nolopholo ngisho nangashona khona into oyoyithola kuyona. Manje usufuna ukuthi ufuna umunozi imali yemali. Imali engana ngosoku imali ecross. Oh nifuna ukidla nodwa kodwa. Mawushonelwe makatha. Cha sengibuza ngisho bangafini umuntu. Mawushonelwe. Sengize ngiphume esontweni mase singase ngithole imali. Uzophumelana esontweni. Kwafuna uphume. Phela ngalindi uthi ngiyafela Uphume ngebhokisi so ikhipha ama section wena. Cha sisi. Namfana ngiyithole kubekho indlela ukuthi ngiyithole. Wayingeke mina. Mingaze umnyaka usonto lapha ningaphuma imali. Akufimi. Uyazi manje umkakho uhambe uzohamba nombiko la utshela abantu basebandleni ukuthi wena ushonela. Ukahle kakhulu vele bazofika lapha ekhaya belethe imali yesoso ngidle. Akoma la bazokunikeza yona. Waphela mangaphika nokungilindi imali yakho hayi kusho ukuthi ngempela ngisoze ngayithola le mali. Hayibo. Nesiqephe nje nokuyicabangela nodwa nje lesonto leli. Angibazali bayicabangela kodwa kanje. Ngithola kanjani ngoba phela akufimi umuntu. Manje ushebe ekhaya bafake umuntu wamabhudane bafeke uzomtholela imali. Ngangezisima ngizembode mina. Ngiyamatha ngeke. Angisayazi mina lento ukuthi into ezokwenziwa. Angaze ngimbone ukuthanda imali kanjani ngathi ibulawo lento ihamba nebulawo ke. Akekho umfazi onje ungafa. Akekho umfazi onje. Isimanga ke lesengisibonayo. Umuntu uzoqamba manje ukuthi umuntu wakubo wafu. Uthi umkomelo. Komelo Joma kutsabi yatsangana beJesu. Komelo wani. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba ngasubscribe inkinga yini kuphi? Sefaya hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fine subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.